So my sister, usingle? Yeah, single and available. Ongifunayo angisearch ku Facebook. So Mami Bay. Waze wangichaphaza umfana. Guys, uMami Bay akamoshi isikhathi. Waze wangichaphaza umfana, uyangichaphaza umfana. Mami Bay, like why like ungafuna umosha isikhathi so quick? Uyangichaphaza, kushuthi uyangichaphaza ngihleli mina endlini nje uyangichaphaza. So Mami Bay, you are ready to move on just like that. Yeah, ngiready ukumove on. Angizi mina ukuxhaphazwa umfana nje oyimfaduko. Hayi, angizi nje ukuxhaphazwa imfaduko yomfana ngeke kulungi. Hayi ngeke kulunge shame cha nenkosi yongixolela lo mfana lo ngiyamondla ngiyamcabangela. Okay, mara usho ukuthi wena unemali. Anginayo imali kodwa nami ngithola ekhaya ngani ngiyamsherela. So yena uyangibetray kusho ukuthi uthatha le ngimsherela yona awondle zona le ingane zakhe lezi. So that means when you were helping other families grow. Kusho ukuthi mina nje. That is a good thing, right? Shuthi good thing yani. Shuthi ngumqothuki mina. So Mami Bay, why don't you take time to heal first? Because you were already... Heal from what? From this trauma. I know, go right. We move, ziyadlala zindlule, so we move. So when I often heal? Ziyadlala zindlule kusemhlabeni la oClever bazomthola naye. Futhi nje mhlambe ngimuhle kabi kabi kunaloyo Mirinda ubani leyo girlfriend yakhe leyo ungayitholi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Cha shame uyangichaphaza umfana, uyangichaphaza. Mami Bay. Wow. Abafana ama 666 shame. Oh! Not bonge. Abafana ama 666 shame. Can't you see or us we are different guys? Asazi. Hi. Asazi. Any advice to people who are watching? Ukuthi guys ningabathemba abafana shame. Bazohlezi bangaba. Abafana. Abafana shame. Abafana. Abafana bayafana. Abafana. Abafana bayafana. Ningama 666 ama devil worshipper qobo. Not all of us. Hayi kodwa lona nje. Some of us siyakwazi ukuphatha kahle intombi. Kodwa lona nje. Hayi lo mfana sheme ungigilile. Hayi ungiqedile sheme. Can we organize you at counseling? Counseling, yeah, ngiyayicela. Okay. Ora udinga umfana udinga counseling. Counseling izoba right. Okay. Wazo organize amajita. Team is organize. Take care, ne?